Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezenze yakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kule video namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ngama teaser omkhokha akuleli viki esikulona. Izinto ekumele silindele lapha kumkhokha kuloke leli viki esikulona inyanga yawo August. Ngizoqala ngeepisode yange-29 ya Tuesday baveza ukuthi Mlungisi uzoba nephupho elibe ndikuleli phupho uzobe vakashela ubaba uMthembu uzobeka embuza umbuzo onzima and baphinde baveza ukuthi MaMzobe uzobuza yena kumlungisi ukuthi ke umthumeleleni usiphamandla le eGoli eFosloras and bazoba ke nokugejana bazoba nokuxabana yena kuMaMzobe uzobe efuna ukushaya yena ke umlungisi ngempama. Ngidluleke mbukeli nge-episode yange-8 August ya Wednesday baveza lapha ukuthi uMaphalala uzobuza ku Difa indaba yakhe ke noZodwa and baphinde baveza ukuthi uMaphalala uzonika ke uDifa iwarning and baphinde baveza futhi ukuthi usiphamandla uzoxabana noMaMzobe ngendaba yakhe ukuthi ke uattack umlungisi njengoba ke phela ebefuna ukumshaya ngempama. And okunye okuphinde wavela ukuthi ke uZodwa uzoblame uMaMzobe ngendaba yakhe ke sisi ukuthi ke cishe samphumela. Ngidluleke mbukeli nge-episode yange-31 August ya Thursday baveza ukuthi umlungisi uzoyisola ngazo zonke lezi zinto adezenza and baphinde baveza ukuthi uDifa uzohamba ke buyela ekhaya lakhe yohlala kahle noZodwa beplane kahle into zabo and baphinde baveza futhi ukuthi kunentembi ke ezokwenzeka kena ke uMaMzobe. Ngidluleke mbukeli nge-episode yange-1 September Friday baveza lapho ukuthi uMaMzobe uzowenza ke iqhinga lokuthi ke hlukanise yena uDifa benaye ke uZodwa and baphinde baveza ukuthi uDifa benayo uZodwa bazobe behleli kahle ke beplana indaba yabo yomshado and okunye kuphinde kwavela ukuthi umkhululi umlungisi uzozama ukuthi ke enze izinto ngendlela. So phela lapha embukela ama-teaser ethu kuleli viki ngiyophinda futhi ngibuye namanye ama-teaser ngoSeptember ngikutshele ukuthi kahle kumele ulindeleni. Cethu ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe ngithi ke nje danke ngiyabonga.